Siyakwamukela usuku namhlanje kuyona ke iTV ethi Makhiwa TV wena ke mbukeli wethu lapho ngasekhaya silapha ke endaweni yasebaQulusini ngaphansi komkhandlo abaqulusi imkhandlo abaqulusi lapho ke simkhona ke naye ke ukhansela wethu ubaba ukhansela uMkhwanaze okuyena imeya yomkhandlo wabaqulusi inkulu indaba imayelana ne-esport indaba njengoba sazi ukuthi umkhandlo wabaqulusi into iqekelela ngaso sonke isikhathi ukulekelela intsha ekuthenini ithuthuke futhi ke ikwazi ukuveza amakhono awo ekwenzakaleni konke kwale nkosi thathele lithuba sikwamukele kuyiMakhiwa TV. Ngiyakubingelela msakazi ngibingelele nababukeli beMakhiwa TV. Nkwale nkosi asibonge nje ithuba lokuthi usimeme siyiMakhiwa TV osukela namhlanje kube nisokwazi ukuhlala kanye nawe kuyona ke isport indaba mhlawumbe kusibeka esithombeni ukuthi osukela namhlanje uzosimeme singabe izindaba yini eyenzakalayo la eholeni ekuthuleni ngaphansi kwaSelexside. Injobo enhle ithungelwe bandla sivuleke isithangami seyinsuku ezimbili lapho khona njengomkhandlu sihlanganise onke ama stakeholders wonke umuntu one interest kwezemidlalo sihlanganele nje kuba ke sizokhuluma ngodaba thile ezemidlalo sizibuke ukuthi sikuphi bese siyihlonza ukuthi sifisa ukuyapi nodaba lwezemidlalo kule mhlangano weinsuku ezimbili ke sizokhuluma ngazo zonke into ezithinta ezemidlalo kodwa ke futhi phakathi kugcina kungena nohlelo lokulungisela iMayoral Cup njengoba nazi ukuthi soyisikhathi lapha imikhandlo kufuneka idlale khona kwiMayoral Cup oluyogcina luya ku-district bese kuthi ngeviki lokuqala kusuka umhla ka-5 kuze kuhlala umhla ka-8 kuDisemba siya kuma-Salga Games eThekwini kodwa ke for umhlangano namhlanje sizokhuluma yonke into ethinta ama-sports kunama-stakeholders ama-ward onke azobe khona emelelo amakhansela abuye amelelo ama-ward committee akuyisector yakwa sports sikhuluma ngakho konke njengamanje nje ngade ngikhuluma nendodakazi la yakwaPhilay elapha eLandbow ekulesi sports sokugijimisa amahashi engicela ukuthi ngivele ngizobona umsebenzi wenziwa izingane eLandbow lapho khona befundisa izingane ezincane ukugibela amahashi bathi bane umsebenzi omuhle abawenzayo cishe nje ngeviki leli lokugcina kulenyanga ngiyobe ngiye khona ukuyobabona cishe seningeneza ukuthi la ebaqulisini kunehashi okuthiwa umbayimbayi kade ligila imanga liwina uDurban idandi July nesikhencetshwayo konke lokho ama sports avulela amathuba abantu bakithi abamnyama nabantu abasha kuba benze imanga ku sports sizokhuluma yonke into ethinta isports kulezi insuku ezimbili sicijisane kodwa futhi umsakazi nabalaleli umuntu ukhathazekile ukuthi ukuphela kwesports ezikoleni kusibangela enkulu inkinga kwenza sihambe sicinga siphumputha ngakho ke sinomsebenzi ukuthi sikhulume no CMC wala umphathi ubaba uNcumalo ukuthi sibuyisele ezemidlalo ezikoleni uma singakwazi ukuqala as far back as le phansi kuma primary school kunyuke njalo singakwazi ukuthola italent esilidingayo kade kunezemidlalo zamazwe omhlaba kuma Olympics eFrance iSouth Africa akulingani nayo ekwenzile kakhulukazi hayi ekuwineni kodwa ku participation nje manenga ama code adlalwayo emhlabeni kodwa iSouth Africa engaveli kuwo angeke ivele uma singaqali phansi ezingeni lo masipala basekhaya ukuba si introduce ama codes amaningi kungabi ukuthi yibhola elikhahlelwayo nebhola elenqakiswayo kuphela okukhulunywa ngayo asikhulume ngesports in its depth sisivule wonke umuntu angagcina umdlali wesport esithize uma singadlala onke ama sporting code sizokhuluma lokho ke namhlanje ngifuna ukubheka ukuthi usuku la namhlanje ukuvela kwalo ngabe lukhandwa ileya youth indaba oke waba nawo ngaphambilini la uqoqe khona intsha ukuzozwa ukuthi ikhala ngani ngiyakhumbula kwavela ekuthenini intsha enye ikhala ikakhulukazi ngokwamaciko nabezemidlalo futhi nabo bakhala usuku la namhlanje ukukhandeka kwalo lusuka lapho kanye nentsha yini lenza ukuthi ihlalise enhlizweni kangaka kuwena njengosodolobha wasebaqulisini ngoba akusingalo usuku la namhlanje kuphela sike sakubona nangaphambilini uhambela isikole uyolekelela la kuhlala khona intsha nemeyi yabonakala umuntu akomeli othini njengentethe one day siyodlula emhlabeni sinomsebenzi ukuba sishiye intsha icijekile akusithi sonke siyoba osopolitika akusithi sonke siyoba omeya kodwa wonke umuntu oyintsha unethuba lokuvelela
ngakho kufanele sivule onke ama avenues abanye bavelela kwezemidlalo abanye bavelele kukho okwamaciko ngoba kuzongena nje enyangeni yamasiko ngo September sizoqala manje ukulungiselela ukuthi sibe nomhlangano la sohlangana khona na wonke amaciko kwesibukeke nayo futhi inkinga zawo kodwa ayikho into ethinta abantu abasha esiyogcina singafikanga kuyo kuba sizokhuluma ngayo ngoba ngesikhathi sibize youth indaba intsha yakukhuluma konke efisa ukuba kwenzeke nakho lokho ama sports asifuni ukuthi kudlale kuphela ngeMemorial Cup kufanele kube nama sporting events at least every month kufanele intsha ihlangane kwezemidlalo ebaqulisini singalindi ukuthi kuyoba khona iMemorial Cup kuphela iMemorial Cup have to be one of ama projects akhona kodwa kufanele senze imicimbi yentsha yezemidlalo neyamaciko ibe mningi ebaqulisini ukuze sivumbulule amakhono entsha yethu. Sesisonga nje ingqikithi namhlanje njengoba ususicacisela ukuthi kwenzakalani sike sabona ohlwini lakho namhlanje ukuthi ikhona neminye yemhlangano ozoyibamba la uyokwethula khona osonkontileka bazokwakha ihholo ngapha ngakovilakazi uphinde futhi ukwazi ukuxoxisana nomphakathi ngendaba yamanzi mhlawumbe okulindeleke emphakathini kulolo daba ongeke ukwazi ukufika kodwa uzokwazi ukubona ukuthi namhlanje sike sakwazi ukukhulumisana nome senza i-public participation namhlanje kakhulukazi odabeni lokuthi umkhandlu wezululand unike abaqulusi ngokwe-resolution yomkhandlu kuba uyiphathela amanzi kuyo yonke amawadi asebaqulisini ngizokhumbula ukuthi abaqulusi bebephethe ey'ndaweni ezisedolobheni nasemalokishini kodwa yonke indawo kumawadi o-23 yithi sokufuneka siphakele amanzi ngakho kufuneka sihambe sixoxe nabantu ukuze abantu baku-understande lokho bakwazi futhi nokuqala basitshele iy'nkinga zabo kanye nokungama expectations noma bakulindele kulo msebenzi wokufakelwa kwabo amanzi kukuphi la kufuneka senze khona uguquko lapha iZululand eshiye khona kodwa futhi namhlanje ngizoba nomsebenzi wokwethula usonkontileka ozokwakha ihholo lemali ebiza ngaphezulu ka7 million lapha endaweni yakwavilakazi ngizokhumbula indawo yakwavilakazi indawo establishment entsha kodwa ayinalo ihholo umphakathi omningi loya bese kuthi kusasa ngiqhubeke futhi ngiyothula ihholo endaweni yakwakhence kwangena etsheni kuzoba ihholo lizobe liphakathi nendawo liphakela noma lisetshenziswa imiphakathi eminingi ngo2 ntambama yonke lemhlangano loqala ngehora lesibili bese kuthi ngolwesine ngiyovala iviki lapha eMetzelfontein nakhona futhi ngiyothula ihholo ngo2 emphakathini wakhona lamahholo sifisa ukuthi azothi ukwehluka uma ngabe sesibuyela ngasekupheleni kwawo sesiyowethula sivumelene nozakwethu ukuthi kufanele siwenze ehluke kuloko ngaphakathi ngoba amahholo amaningi aba nama boreholes sifisa ukuthi ngaphakathi ihholo ngemumva kwalo akuphenduke kube ingadi akungabe umhlabathi ohleli nje notshani noma esizofaka ipaving yenzani paving soyifaka ngaphambili kuphela la kule parking khona kodwa the rest of the vicinity hall sifuna kudla abantu sifuna kube uma ngabe sengiyowanikela emphakathini ngiyofika nezithombo nezimbewu ukuze abantu batshale kuxoshwe ikati eziko kodwa nawo kamahholo sifisa ukuthi intsha yenze imisebenzi lapho yokuyivocavoca yenze imisebenzi yokucula ihlanganele kuwonke amahholo ihholo kufanele ngabe liyasebenza usuku nosuku alikwazi ukungasebenzi ihholo kukhona intsha enamakhono efisa ukusebenza ehholweni lomphakathi yikho kubalekile uba sakhe amahholo njengomasipala sebaqulisini asivale mabeya ngokugcizelela ukuthi umphakathi mawuthola ingqalazinda ungayidicileli phansi isinoma esikanjani nokuqinisekisa ukuthi uma intsha ithola ithuba lokuzivocavoca nokusebenzisa ikhono lawo la kumele lisebenze khona belisebenzise ngendlela okuyiyona yikhwelo umsakazi lelo elidinga ukushaywa inoma yimuphi umuntu onikeza ukuba umholi emphakathini ukuba eluleka xwayise ngobungozi bokulimaza ingqalasizinda esuke ifakiwe whether abantu bakwenza lokho ngenxa ukuthi bacasulwe ukuthi kukhona okunye abakufunayo okungakafiki kodwa kufanele sibe patient ngoba ngeke sikwazi ukubuyela emva njalo siyolungisa izinto ezilinyazwe ngabantu ngenxa ye-anger sicela ukuthi sibe umphakathi obekezelayo kuwonke amazinga kahulumeni imali ayikho izwe lisenkingeni yomnotho kodwa lokho okuncane sinakho kuyofuneka siqinisekise ukuthi siyakusebenzisa ekuseni nje namhlanje
bekuhleli ikomiti le-MPEC elicubungulwa ngokusebenza kweyimali ebaqulisini ngoba kufanele sithi sisebenza kodwa siqinisekise ukuthi njengomkhandlu imali sisebenza ngokukhulu ukucophelela isenti nesenti elikhona ebaqulisini kufanele lisebenzele ukuthuthukisa impilo zabantu basebaqulisini. Sodolopha sibonga kakhulu isikhathi sakho sula namhlanje. Thoza kakhulu.